Wamaphoyisa novel. Kwanentombazane nje lathi Uzimdolar. Wahamba emsakazweni wayokhonkotha khona. Wakhonkotha into ayithandayo. Wakhonkotha izinto ezimbili. Wathi one, yena wafelwa abafowabo akachazanga ukuthi bafa kanjani. Bebulawa iNIU. Bebulawa Wamaphoyisa. Wathi iNIU yesathu esho nini? Wathi iNIU yesathu. Makufika yona abantu bayesaba. In short, he was saying, that's why there is this. This is a call of somebody who works for SABC, MMS about SABC, and these are the results. Secondly, what in NIU? Njalo nje NIU yayibanga umsindo ithi yadutsula ethi iyayifika abantu beyihlalele bese bethi bayadutsula okusho ukuthi was giving an order ukuthi idutshulwe akajabuleke Uzimdolar ukuthi idutshuliwe NIU yiyo le. Jabu, she made a call, and this is it. And this is it. And then I SABC ukuthi when umuntu osebenza SABC esebenzisa i-public institution, i-public broadcaster ukumemeza izinto not in support of amaphoyisa against amaphoyisa. Esebenza ukuthi yena wafelwa baba akachazanga ukuthi benzani baba so ngichazela ngelila ukuthi benzani angasebenzisa umsakazo ukusupport igebengu abe spokesperson segebengu esebenzisa umsakazo wesizwe. iSABC is a national asset. I challenge the SABC. I want to hear ukuthi bazothini ngestatement esesinemphumela. Sinemphumela. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, iyona ke le video bakithi ka baba ke ubhekicele esisuseke impikiswano nongaboni ngasulinye khwalana ke ezinkundleni ke zokuxhumana. Indaba ke bakithi ikanjena. Umsakazi Ukhozi noma ke Wokhozi FM Uzimiphi biyela odume ngelikazi Uzimdolar wasebenzisa umsakazo Ukhozi FM SABC ukuveza imizwa yakhe emva ukuthi ke amaphoyisa adubula abulala abafowabo endaweni yasempangeni eBukhanana ongokomndeni ke babemsulwa inkinga babehamba nomuntu owayefunwa ngamaphoyisa nokwathi mangabe amaphoyisa ehlangana nabo lo bhuto wayehamba nabafowabo bakaZimdolar waqala wadubula ebhekise emaphoyiseni kwabese kuba ukuthi amaphoyisa nawo adubula abhekisa ngakubona kwase kushona ke abafowabo ke bakaZimdolar nokwaba into ke ebhlungu kakhulu emndenini wabo. Uzimdolar ke waphinde waveza ukunenga kwakhe ngendlela amaphoyisa asebenza ngaye emva kokubulawa kukaNkululeko Mkhize ezimbali ngenyanga edlule naye ke owadutshulwa wabulawa ngamaphoyisa ngezizathu ke ezaziwa yiwona ke amaphoyisa kanye nabasondelene ke nomndeni ngoba ngiyacabanga ukuthi ke bona bayazi ukuthi kwakuyini isizathu sokuthi ke adutshulwe abulawe. Ngicabanga ukuthi ke lokhu ke kukaNkululeko Mkhize kwavele nje kwavusa ke isilonda kuZimdolar
Uzimdolar waseke esebenzisa indawo wrong to address the situation. Asazi imbangela ukuthi amaphoyisa ababulale bonke labo kukhulunywa ngabo kodwa ngokukacele kunesizathu. Ngokwami ke Uzimdolar wasebenzisa ke iplatform wrong to address her personal issues no sekusetshenziswa ke ezifu hambisana ke nezigebengu ezibulala ke amaphoyisa noma ke ubhebhethekisa ukuthi ke izigebengu zidubule noma zibulale amaphoyisa njengoba kade ke ubaba ke ubhekicele ekhuluma khona lapha yana ke emndenini kade kunomngcabo ke wephoyisa elabulawa izigebengu eNtuzuma. Sibuyele ke bakithi kubaba ubhekicele engicabanga ukuthi ke ayi naye ubaba bakithi ngathi uthathe ngamawala angazi uma kwenziwa ukudinwa yini kodwa ke awukwazi ukuthi umuntu uyakhonkotha engeyona inja ngoba phela mangabe iqala ivideo yakhe ukhuluma amagama nje impela alumelayo baba ubhekicele ke uphonseleke inselelo noKhozi FM SABC ukuthi ke bathathele Uzimdolar izinyathelo ngale statement asenza emoyeni. Angazi ke bakithi ukuthi uthini wakho umbono ngalolu daba kodwa cha Uzimdolar komsiza ukwenza ipublic apology otherwise uzolahlekelwa ke umsebenzi makunje ngoba vele uKhozi bakithi siyalazi ukuthi ke uma ke uke waba ne statement osenzayo esingahambisani ke ne scripture noma ne scripture sokusinikwe emsebenzini noma esingahambisani ngokomsebenzi okusokuyizinto zakhe ezipersonal ayichabaye bakumise ngampela futhi mangabe Uzimdolar engaza kobuza kolinda sibiya ukuthi ke kwenzekani ngoba naye waxoshwa ngayo yona leyo ndlela leyo. That's all I have for today guys. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.